ngahlangana nosisi owayesebenza nommeli umgulwane yalo sisi ngahlangana naye kuphi ngahlangana naye workshop angiwasebenza unokuhamba ngeenyawo ngahlangana naye la ngase 320 uyazi ngimenyezo wena ngimboni uthe wemuzi hawu sezaphuma imali zakho awusangiphi ngisho isent yazi ngavele ngaheka ngavele ngaheka ngathi sezaphuma imali zami futhi ngamphendula ngabe ngiyihambele yabona nophapha ekhanda kamenza indaba kawulalela umuntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala lila uthi igula lika Jama lichithekile awu nina bakambhudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelemaholo limhlabela imbedule nina bentule bande ngodonga kwelakithi kwabheka uZulu awu nina bendla mhlathi kamayekisa nina bakadala inyebo nina bazukulwane bakaphalo nina bazulu liyaduma liyazongoma phansi angcobo nina bamakhosetive abomnaka namamfombatane phansi kwaNdebele kuzona zonke ifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo ngingeke ngawathinta onke amakhosi ngezandla kodwa la engikwazi ukuthi ngifinyelele kona ngiphula imini ngiyazendlala phambi kwenu nanoma ubani obona lo mbukiso yalo ngiyazendlala phambi kwakho ngiyabingelela lo bingelelayo uprofessor Mkhize Ntabuka phansi kwanongoma esigodini sakhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele how I ended up in drugs okuhlelo noma kuyingozi lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nezingqinamba nezinkinga sebebhekene nazo ngaphansi kwezidakamizwe lokho sikwenza ngenhlosoni na sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi uma ungwesilisa ungene ezidakamizweni definitely sure noma kanjani uzontshontsha uzobanjwa uzoshawa uzoboshwa uzoshona noma uzokhubazeka uma ungwesifazana ungene ezidakamizweni definitely sure uzontshontsha uzodayisa ngomzimba lapha ke ekudayiseni ngomzimba kunabantu abaganga ngabantu abadayisa umzimba kunabantu othola ukuthi uyodayisa umzimba ayithole sedlwenguleka ayithole abanye uthola ukuthi useyabulawa omunye obe nenhlahla mhlawumbe aphunyuke kodwa uphunyuka usephunyuka nesici sokhumbula ukuthi kuye kwaba nentombazana ade circulate enkundleni zokuxhumana eyakopolotwa amehlo kade iyodayisa ngomzimba ukuze izokwazi ukuthi ithenge izidakamizwa ngakho ke ukuqwashisa ngohlelo lokhu kuyinto esiyibeka phambili ukudlula zonke izinto ezenzeka kulesi sizwe ngakho ke siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezele wakho ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makukhona esinye isiqephu esisiphosayo izokenqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi bese usitholela isiqephu sangalolo suku nduna kunjani yebo baba akhala umphakathi ngawe yakhala umphakathi imini impela lo kusayena umuzi Ntshangase lo mgazi wakabiyela uyenze kusawuyena lo phindayo namanje into abakhala ngayo kakhulu indaba ka uslow noma uslow abantu bayadideka uslow or uslow not lungile mbatha ushando kandaba madoda yebo ngikhohlakala umntana ngena ke sikhohlakala yebo makade bona hayi nje ndala le wena uthi wenza no ayazi nami ndo asithonwa ngilengele lapha angazi professor imali no Sathane yangile le yangane le imali no Sathane hayi imali no Sathane imali omumbi hayi omumbi kakhulu ingakubulalisa nje ukubulalisa khandi izitha hayi even ngisho nasemndenini igcinisa ikhandi izitha nasemndenini wayibona imali ukuthi ayilungile kanjani imali yazi imali uba muhle mosayiphethe kumuntu wakini kodwa wahlukana naye ekhamba nosikhathi uyena osekujikela ngemuva afuna ukusebenza kabi ube umuntu omubi uyabo futhi kahle kahle imali uSathane wona Sathane mfethu imali iyafana naye ama drugs imali into eyodwa njenge drugs imali uyabo yinhle ngoba umuntu esayimukela imali kodwa kuyimukela uplanela kabanzi ngawo thothi akufanele ngabe uplanela okubi wena kowakweni kodwa kuplanela okubi yini ngoba ufuna lamasenti lawo wakhipha uthothi lo 10 rand omnika wona okugcina yena uyitshotha kuwona okugcina yabo kodwa afuna ukusesha ukuthi akuwona okugcina lo 10 rand okhipha kanti okugcina lo 10 rand sekuphuma isidumbu njalo uyabo gcina sekuphuma isidumbu ngemali engekho uyayibona yona mfowethu before nje singene endabeni namhlanje
awukuqala mfowethu ubonge abalaleli mfowethu nababukeli mfowethu indlela abalisukumele ngayo udaba lakho indlela mfowethu abasondele ngayo kumbukiso yalo wakho mfowethu. Babukeli bakithi ngumuzi Ntshangase waseHammersdale ngithi angidlulisa ukubonga bakwethu ekungisekeni kwenu nakudluliseni kwami udaba bakwethu ukuze ngagcine endapha sengithola nolunye usizo bengalindele ngani kuba ngobukhulu benu ukuxhumana kwenu nami nokungisupporta kwenu ukuthi nilalela udaba lwami. Ngoba kuba nikho nina ngaba ngisizakalanga kumanje ngithi angidlulisa ukubonga ningisize kakhulu ngiyabonga. Cha ayithi abangisizakalanga usasizakala futhi namanje ngisaqhubeka nosizo lwenu okuba nikho namanje kuba njengoba nisafaka isupport yenu nenza ukuthi nami ngisizakale mo ngaphezulu njengoba ngisasizakala. Okay bakwethu ake sibuye la Umumeli kweke kwaphuma amahlebezi ukuthiwa usewashona umgolwane. Yeah nami ngakuzwa lokho. Cha mina angisho njalo sicela usichazele kabanzi ngalokho ngoba mina anginalo lwazi ngalolu daba. Nami ngisengakuzwa lokho kuthiwa umgolwane washona. Okay ekuzweni kwami ukuthi washona umgolwane ngezwe kancane namfuthi ngizwa ngomamncane yabo. Yeah ayi sengila emgaqweni vele. Yeah ngahamba ngaye 320 khona lapha yabo. Yeah ngigudlela ngakhona ngoba lapha 320 kunama board apha ama office abameli. Yeah ukuthi ummeli bani use office number bani kanti mangisesha lapha ngibheka ngoba ngiyazi number mgulwane ne office lakhe. Akusekho ngisho i office number office lakhe akusekho lutho. Yeah ngathi ayisho ukuthi uqinisile ukuthi usashona. Ngaphinde futhi ngahlangana nosisi owayesebenza nommeli umgulwane. Yalo sisi ngahlangana naye kuphi ngahlangana naye workshop angimazi usebenza lapho unokuhamba ngeenyawo. Ngahlangana naye la ngase 320. Yeah uyazi ngimenyeza wena ngimboni uthe we Muzi hawu sesaphuma imali zakho awusangiphi ngisho isent yazi ngavele ngahela. Ngavele ngahela ngathi sesaphuma imali zami futhi ngamphendula ngabe ngiyihambele yabo nokubaselela kwaba babehlangene naye nommeli yabo leyo yabo uthi awusangiphi ngisho isent sangisho 10 rand yabo angayithulela futhi ngayiqhubekela nohambo nalosisi ngihlangana naye. Yeah ngathini kodwa bengahlangananga naye lo mmeli ndini uyabo. No I think mina iphutho lenza kwakumele umbuzo sisi ngoba angithi nje manje uthi akuyena ummeli owathi usewashona wezwa ngomamncane wakho. So asinabo ubuqiniso baleyo nkulumo. Ayabo nama nginabo ayi nama nginabo usaphila ummeli ngeke usaphila ummeli. Awutshela abantu ukuthi kwenzakalani since si release ivideo yakho. Hey inkinga le bakwethu uyabonele ukusiza ekureleaseni kwami wale video bakwethu ukuvezeni kwami wale video yami ngiyasongeleka yabo. Ngiphila kabuhlungu kumanje yabo. Abantu la miyango ngifuna ukulimazwa uyabona nje into zampilo yami nje mina sisengcupheni uyayibona yona nanokuthini nokunye futhi namanje ngahlangana nawo mamncane. Yeah hlangana nama lo okuyena okutshela ukuthi lo uyena yes njoba nami ngisho ukuthi ukhona ngahlangana nawo mamncane la emathuneni ngingamboni nami. Yeah wangimemeza Muzi wenhlanhla kanti mengiqala zawo mamncane injalo mamncane wathi ngiyaphila Muzi hayibo sengibonile indaba yakho Muzi wenhlanhla ummeli nange ungifonela ummeli wathi kumina ucela bandla ixoxe le ndaba ngoba ucela bandla angasuyishwa kanje ngisho inkulumo eyaqhamuka kuyena wathi ucela angasuyishwa kanje cela ixoxe le ndaba ilungiswe le ndaba. Iyangithusa ke lento makuthi usisi wami medlulisa umnyalezo usisi wami ukuthi yena akayishongo le nto kodwa kumina bayisho le nto nawe uyayazi le nto uthi wayisho kumina hlana naye emathuneni even ngisho eyibuka nale episode yamanje uyakwazi lokuthi wakusho lokho mamncane kumina ukwazi kahle ukuthi wakusho lokho wayithatha lokuthi ummeli wathi ufuna ilungiswe le yona wayithatha lokho
ukuthi ucela ngasuwishe emphakathini kanje imbukanisa nabantu manje why ningabanga nisabuza nina ukuthi muphi ummeli ngoba ummeli umgulwane washo kanje wathi umgulwane umgulwane phela umgulwane uyena lo mmeli esikhuluma ngawo umgulwane wathi umgulwane uthe ucela bandla lento ixoxiswana iyangasuwisho kanje nabantu imbukisa nabantu ayilungiswe lendixoxe umbuzo kaprofessor uthi why ungabuzanga wena kanti ukuthi imuphi lo mmeli manje osho njalo wow washo ngambuza lo mbuzo wathi umgulwane osho njalo bafonelana naye wamfonela umgulwane efonela umamncane ummeli wafonela umamncane shuthi usaphila vele hayi ukuthi usaphila ngoba phela lento esanda kwenzeka manje nje le ngisanda hlangana namanje nje umamncane even nama mhlawumbe la eflatini kumanje obe la eflatini ukuthi ayikho indlela angazi indlela ukuthi ngimthole la eflatini ngambuza ngisho even phambi ngomphakathi la ukuthi akayishongo lento angekayiphike phambi kwalento uyayazi wayisho mina ngiyamtshela ngoba uyayazi wayisho leyo hey indaba yenu mfethu iyadida ngoba indaba ethi ayihamba izithinta nezinto zomndeni kanti ingozi ibucayi lento okukhulunywa ngayo ingozi futhi ibucayi professor kuzoboshwa abantu angikubeke lokho abantu bakhona umuntu omela boshwa sibhizi ngalo udaba kunabantu esisebenzisana nabo zikhona ezinye izinto esesizitholile njengokuthi ngizokutshela nakho sure imali akubanga u2 million awuthi ngicheck ama figures akubanga u2 million imali eyangena anake ngekule ndoda engisethela lezi zinto akubanga u2 million imali eyakuphumela wena kwabo 240,000 sure sicheckile kwa RAF yonke into kwathi ama cost kwaba u43,000 sure kukuthi ki language barrier yabamela ngiyazi makuthiwa ama cost mhlawumbe ngicabanga ukuthi lezi imali ayikunika zona zikhona imali ayikunika zona mhlawumbe ukuthi akazange nengishisent angithi ukubona manje kuyi process yokulokhu claim ukhanje udokotela mhlawumbe uyagibeza mhlawumbe ukuthiwa thatha nali 1000 uthenga ukudla ekhaya hayi akazange ngiyenze yonke leyo nto akaze ayenze yonke leyo nto uma wayekhona ngisho umalo akaze akhiphe ngisho 1000 angifuni ukukuphawula ngalokho ngoba angazi makuthiwa ama cost ukuthi kukhulunywa ngani okay imali yakhokhwa ku-NP Mgulwa and Associates kubhala ukuthi NP Mgulwa and Associates was paid 27 July 2018 exactly. Cost was paid 10 July 2018 nakho ke sakutholile njengamanje esisakudinga idawu njengamanje ukuthola ukuthi ngempela usaphila ukuthi abantu bathini abanye bafuna bathini thina asifuna ukukhuluma ngento kanjalo thina sifuna ukuthola ukuthi usaphila futhi somthola vele ke kodwa kunezinye izinto engiyikhuluma udaba seliseyithebeni fe nami ngifisa liqhubeke nje udaba lube right kangangoba phakathi noma sekungavela umuntu ongathiwa uphelelwa impilo phakathi kwami nawe udaba liseyithebeni liyaqhubeka futhi lumaganga liphethwa abantu engibahlonipha kakhulu nami ngisho ngathiwa ngisho usungangenza ukube egcineni kodwa egcineni umlilo uvela ubasiwe usuwonakele fe asikho ke ubufuna ukuphawula uthini bengifuna ukuthi professor uyabona mfowethu ukuba khona kwakho uveze likhulu mfowethu ngisizakele nami mfowethu yabo le nto professor ngithola ukusizakala mfowethu nabanye abangaphandle abadinga mhlambe lusizo engulidinga ongilusebenzisa kumanje mhlambe bolidinga nabo ngelilanga bawuthola ichance ukuthi ubasize mfowethu cela uqhubeke na ukubasiza abantu no ukusiza abantu mfowethu ngingathini inature yohlelo engilenzayo abantu mfowethu basazosizakala and bengifisa mina
ukuthi maye ukuthi ummeli ukhona futhi uyayibona le video akangifonele. Yakuvele. Ya akangifonele. Umbuzo wami uthi bakuthatha apho ukuthi ula high court mama. Angifuni ukuphawula la. Ngiyafisa nami ukwazi lo. Angithi njengoba ade nginika wena ithuba lokuthi ukhulume. Exactly. Bengifuna ukuthi ukubalule konke lokho cause angifuni kube ngathi konke ekhululwa mina naloko ngiyakufisa ukwazi ukuthi umamncane ukuthatha apho ukuthi bese kukhohliwe ukuthi ukuthatha apho mamncane ukuthi ula high court naye ngisazo uqobo lwakhe inyama yakhe ngimbone uqobo lwakhe ngimbuze mina ngisaba ukukhuluma na ngiyakhuluma namamncane wami ngimbuze mamncane ngizwe kuthiwa umkhulwane wena uthola ukuthi ula high court ukuthatha aphi lo oqala before ngimbuze lo ngizongibuza ukuthi mamncane yakho umla hlangana namathuneni wathini kimi enye into ephalulo umamncane wakho uthi umamncane wakho ngesikhathi sekulungiswe imali wayehamba nawe ehlenyuka kodwa kuthema sekuzophuma imali wena nodadewenu nasenemflathela ngamnika malini mina wakhuluma lo ngicela ungilinda ngiqede ngikhuluma into ekhulunywa uyena ecingweni lami ngikhuluma naye uthi kuthema sekuzophuma imali nanyamalala nosisi wakho manyamalala wezwa esezwa ngabantu ukuthi uphunyelwe izimali uma selandela kuthiwa kusho yena umamncane wakho yikho ukuthi akuvumelekile ukuthi uqophe umuntu uma ukhuluma naye ungavumelene naye wathi kuthiwa ummeli wathi wena nodadewenu hlukanani nomamncane wenu washo njalo vele sicela ukukhulume wena lokho angifuni ukukhulunywe yimina into engicathi izosiza cause njengamanje siyahlanganisa manje sihlanganisa izinto eziningi yebo vele lokho kwashiwo wakusho lokho ubani washo lokho bakusho lokho obani abasho lokho ukuthi hlukanani nomamncane wakho uthi hlukanani nomamncane laba kusho lokho esihlukanani nomamncane kwakushuba kwashuba lokho kwashuba lokho kwashuwa angisazi kwashuba kodwa wasekhapha zosekhani masa akuyena ummeli washo lokho akuyena ummeli okay nansi ke manje into eyinkinga uma nina seninenkinga usiyafuneka futhi uthi angene uAntweni umamncane wenu yazi umamncane umamncane yabona nje kanje akuthina njengamanje akumina engisuka ngekuyena uyena ozamina umamncane wakho yebo uyakwazi naye lokho zonke lezi zinto ayishow ziqhamuka kuyena mina ngaze ngekuyena ngiyacabanga nawe kade yakaza kuyena yebo vele siyamdinga njengoma wethu yabo njengoyile umuntu olungola umndeni kodwa nawe uyakwazi lo ukuthi akuthine siyakuyena wena ozokuthina okwesibili yathi iphumile le madlana yaphuma bonke umamncane uyena uqala ngicela umbala aqala naye ngamnikeza 5000 lalela uma ngamnika 5000 usisi wami ngamnika 5000 usisi lwesibili ngamnika 5000 20000 gold 20000 ususele no 104000 ngoba wathola 124000 exactly lo 124000 55555 nosisi qo we6 5000 futhi 25000 usele no 99 hour manje exactly kodwa yena uthi mase kuphuma imali akawabalekene iyangithusa lento ayishoyo sho lo ngikushoyo akukho wayikona kodwa bekwazi Dukucala lo daba yacishe ngaze ngashenye into ngizovela ku TV cishe ngashenye bazi lolu daba uthi libucaye kanjani cishe ngashenye into awucimela phancane xoxela no asiyeke siyeqela lo ndaba ngixoxele egcineni okay ngicela egcineni hlangene ngani ngoba egcineni yabona nje umphakathi obusuku wamela nje udaba bangaphe wathena abameli abafuna ukulisebenza kodwa sisebenza nalaba esithembeni nabo singisho awungayisho into elokhu engahle nawe kubeke ube namanyambane egcineni ngoba iMp TV1 eyokulungisa impilo zabantu akuyona ukubulala impilo zabantu yingakho ngithi nalommeli kwakumele uma ukuthi usaphila
kwakumele ethi mayebona le video angifonele same time yeah mina angimele ukuzobulala impilo zabantu ukulungisa impilo zabantu uthi kuqhubeka impilo zabantu zibe right yebo uma kodwa kumele kubhekwane ngeziqo zamehlo kubhekwane ngeziqo zobuya kulungile I'm fit enough ukuthi hayi professor nami I'm proud ngawamfethu I'm proud noma ngakaze ngiyibone impi yakho phela kusho ukuthi uma uyimpi ufuna uzuphatha isibhamu yeah ufuna uzuphatha ummesi noma ngakaze kodwa mina I'm proud ngaw professor hayi mina mfethu mina nginesibindi njengomthakathi mina exactly I'm proud ngaw professor nginesibindi njengomthakathi mina bafasikho ke la yazi sure yeah ngiphinde ngibuye la mfethu siyababonga abantu yeah uhlelo uhlelo ngabantu nangendlela abalisukumele ngayo lolu daba udaba lakho leli siyabonga kakhulu nje indlela abantu abenze ngayo bakhombisile ukuthi awukho umgqomo wokulahla umuntu exactly awukho umgqomo wokulahla umuntu komsini asoni ilwane sabantu sifana nabonga abantu kukontsale ngiyakulula ngesale ngiyakona nositsona ama drugs yeah bosikhombisa abantu basasithanda khona sinje yazi mina yini ngifuna yenzeke mfowethu ngesingami bengifisa lo mmeli abuyisa imali yakho lesele yeah uthathe usiwe rehab yeah mhlawumbe elinye icebo likaNkuluNkulu ukuthi ahlale nemali yakho ukuze kube yiyona ngelinye ilanga eyosizisa impilo yami yeah so kulungile akulungile yeah kulungile angazi noma zikhona nezinye izinto obungafisa ukuyiphawula mayelana ngalo lolu daba ukuze ikhandele umbukeli isithombe lapha ekhaya bakwethu mina bengidlulisa ukuthi bakwethu ukuthi lento bakwethu thina siyilunge ekakhulukazi siyilungu lomndeni ayingayikhandi ingxabano bakwethu ayikhambi ibumbano bakwethu sihlangene somndeni bakwethu mase kunje bakwethu asisizaneni ungambeka amabala omunye umuntu kowakini bakwethu sizama ukumsiza amayikhondela ukuthi asizakale uyabo nami ngiyafisa bakwethu kuba umuntu njengambonga abantu zamani ungisiza bakwethu mayikhondela ukuthi ngisizakale yabo angathi ufuna ngisizakale bakwethu kube khona umuntu ongihamba ngemuva ufuna ungibeka ukubi engabe sona isikhathi isikhathi esihlangana ngaso umndeni yabo no ake sibuyele nodabeni likasilungu ngoba ilona olakulethela abantu abaningi but mase befika ngaphakathi base befica inkinga uSlu nihlukana kanjani uSlu iphelelaphi indaba yenu uSlu niyabonana nemva kweimali noma nje kuba nje ukuyiphambanela emgaqweni azange sabona nemveni kwaloko sekuphela imali ngambalekela kwanwe yini kubaleka yona obuyena okumele abaleke cha nama sengisaba nehlazo labantu nomphakathi yabo waphela lento yombukiso bhanyabhanya uhamba nayo ubambene ngezandla yombukiso bhanyabhanya hey yabo ngali yabo lento ngiphathisa ngekhanda into ehlekisa abantu lo bathi mawukhuluma indaba yakhe uvelayo hayi angazi abantu kuphela amazwi kuphela amazwi yabo lento yalengane le hayi ngiyayihlonipha hayi ngiyayihlonipha lengane iyakwazi ukuthatha umuntu lembeke phansi angazi hayi likhuba lenala ayinalo hayi mhlawumbe kwenza ukuthi awungakazi uzoqomeka ileyo nto yabo hayi lengane mina ngiyayihlonipha lengane professor endoda awube neqiniso kanye empilweni yakhe idakamizwa ngizwa kahle ngizokunika imali mfethu thenga into yokubhema imali yokugibela uhambe uyekini lalela professor engathi konke kwenzeka professor wanginika futhi nenamba yakho before ngene taxini ngizama ukufonela ngikutshela ukuthi sengihamba straight ngekhaya uma ufika ekhaya phinde ngifonele futhi nizomfonela naye ukati kasisi wakho ya ukati uma ningifonela kusasa niyavuka niyakudokotela esandlame ephansi yeah namhlanje uzolala unento yokubheka yeah ngizolala kusasa bayokudetox abanye odokotela baye bebe o350 abanye baba o1000 yeah yo iluswa kulo 350 phela ngoba isimo yange ngizofaka imali mina
uhambe bakudetoxe bakunikeze imetadone. Alright. Why ngenza njalo? Ngenzela ungabulawa uArosta. Yeah. Ngenzela ukuthi uyidle imetadone. Yeah. Ube kodwa liclean igazi. Yeah, kube kulungana into zami ngirelax nje ngiyazi. Ungantshontshe ekhaya. Yeah. Ngibe right mina. Ube umuntu. Yeah. Sekuzoba kumina. Okunye sekuyokufica ngendlela. Yeah. Kodwa lona udaba solusebenza. Hayi udaba solusebenza mfowethu. Ngizwa kahle sizosebenza njengoba ngitshela ukuthi udaba siyalisebenza liyasetshenzwa udaba and lithanda ukuba bucayi kakhulu. Mina professor 2 uyangidinga ngisekhaya ngidinga mina uqobo lami ngazama ngisho popo ukugibela ngize kuwena anginankinga ukuza la kuwena straight. Ngidinga mina uqobo lami ukuze ngisuke lapha eTshongweni ngize la. Anginankinga mina ngisuka la ngize la. Anginankinga. Awuphinde ubonge kubabukeli lapha ekhaya. Babukeli bakithi ngithi angidlulisa ukubonga bakwethu ekungisekeni kwenu. Noma saqhubeka nalo daba lwami bakwethu ngisacela ngiqhubeke nokungiseka kwami bakwethu nokubambisana kwami ngithi ngidlulisa ukubonga kakhulu. Amen. Amen.